Wengane zawethu impela sibona lapha kubhekeni ke wensizwa ke veza ke indaba yekhole lapha ke wayithinto ke igcoka ke lisha ke liveze ke into ke angayithandi eyenziwa uyena ke ubhekeni phana ke kwi social media platform ke yakhe ke ubhekeni bafethu impela ubhekeni uveze ukuthi ke igcwamele ishala veza ungagcoliseki kahle mangaba kubhekeni ke ezofaka lona ke igcwamele isha ke aphindi ke afake naye ukhuzani ke umfampo ngose okanye futhi ke aphindi ke amxobe ke nabanye ke abaculo uthi impela ke igcwamele ishala lethi ke ngendlela ke level yakhe ke impela ke seyiphezulu ngakhona ke akumele ukuthi mangaba ke esuke epostayina ke aphinde futhi ke azama ukuthi ke amadanise nabanye ke abaculi uthi ke impela ke igcwamekele alinankinga ukuthi ke ubhekeni ke aliposte kodwa ke mangaba ke esuke liposta aliqonde nje aliposte straight akuthi ke ali mixe ke nabanye abaculi uthi ke wengane zawethu impela ubhekeni ke hayi ukuthi ke igcwamele ishake lalize ngoba ke naku mhlambe ke elinempi kodwa ke lalikhuluma kabi liveza ke into phela ke nalo igcwama ke elingayithandi kahle hake bafethu ngaphana basikhuluma kakhulu la kwimbuzo sithi MTV sithi nje asinethule yona ile nkulumo ke kabhekeni echaza ke kahle ngalo lolu daba nani ke lizwele usimomoza lo bhekeni uMaskandi ubhekeni wensizwa uphusha ngiphume singakwazi enzela isigodi lapho engibuya khona umasheshe umbulisa glass omthakathi umnqwaba laso nebalele imhlophe ekhanda bafethu angizuba mude cha bafethu ngizodlulisa nje lokhu bafethu ngiphosta ukhuzane nomthandeni ngibaphoste kanye isikhathi esiningi ngihlala ngenza kanjalo so umthandeni wangifonela bafethu ngeweekend elidlule ngicade bekuyisonto wafona mfethu cha wachaza ukuthi yena akakuthandi lokho ukuthi beposte kanye as if bayalingana ngokwezinga ke asekulona yena akangalinganiswa nokhuzani mina iqiniso ngilibeka nje walinjalo bafethu kukuwena ukuthi uhlunga kanjani but isicelo somuntu nanento akangayithandi ngiyahlonipha kakhulu lokho futhi especially mayeshilo usuke ekhombisa ubudoda nje befonile nje uyindoda ukumela ubudoda bakhe ukuthi akayithandi lonto leyo sekuyoba kuwena ukuthi uyithatha kanjani but ke aposte kanye nokhuzani akakuthandi bafethu uze wachaza ukuthi uma ngifuna ukuposta yena angiposte nje yena ngiqonde ngqo uma ngifuna ukuposta ukhuzane ngiposta ukhuzane ngiqonde ngqo enkulumeni yethu kubeka kanjalo bafethu okungenzeka ukuthi nokhuzane naye akakuthandi lokho mhlawumbe besingakafika isikhathi sokuthi akusho uyanqena ukukusho so abantu abafani so ke bafethu kwamanye amaciko anokwenza lokho iyazini ukuthi umfowabo Manqela akakuthandi lokho uma uposta yena abengasho kabi ubengacasukile kodwa ubechaza nje kuningi ke sikhulumile ngaphandle kwalokho sikhuluma isikhathi eside cishe kwaphela iawu impela sesikhuluma nje nangezinye izinto ngoba uyindoda ekwazi ukujula uma ngithi ngiyamqaphelisisa so ke nje bafethu bengidlulisa lokho ukuthi akakuthandi ma Red Nation ngiyaxolisa nalawo ma-post ngiwasusile kwi-page lami lawa bengibaposta khona boyi2 ngihlonipha isicelo sakhe ngihlonipha into akangayithandi so ke ayeka ma Red Nation siyaxolisa kakhulu ilokho nje bengidlulisa bafethu ukugonyuluka ku right impela ngakuvulela lokho naye uze washo umthandeni ukuthi lento wayivule ukugonyuluka babeyibuka nje right kakhulu so umuntu mayegonyuluka ngento akangayithandi ku right kudala ukwenza ukuthi kungadaleki inzondo so umculi mangabe engaphathekanga kahle womunye umculi ngiyaqhugquzela ukuthi baculi funa inamba yalowo mculi uma ungenayo or uma unayo umfonele same time uthi hayi wendoda angikuthandanga ukuthi hayi uxoliseke mangabe uyaxolisa idlule futhi kube mnandi ufala mina wangifonela futhi kwaku last year wathi ikhabazela laphana kunento ke wayikhuluma but angiyithandanga ngayisusa futhi ngaxolisa kuyena ngayisusa ngathi mfethu hayi ngiyamancoko manje ngayisusa ayiwabonga futhi siyazwana namanje nomthandeni ke cha wenza ubudoda bafethu so ke ilokho ke bengithanda ukudlulisa njengobhekeni uMaskandi kubhekeni wazo zonke lezo zinto lezo ukuthi makukhona omunye akangayithandi into ethile mhlambe enqena ukuyimemezelela yena mina ubhekeni uMaskandi
ongathi omunye umculo uma ngabe ephathwe kabi omunye umculo atshele mina ngizokudlulisa lokho nangefoni nangaphandle kwala ku Facebook. But lokwalana ke ku Facebook naye ngimtshelile ngathi hayi ngizoposta ngixolise kubantu ngichaze wathi akunankingi ukuthi hayi ngixolise kuma Red Nation cha bafethu hayi ngoba bengibalinganisa ngoba ngimina something but bekusuka kumina nje so akakuthandi lokho. So niyezwa ke baculi mupost umthandeni post umthandeni mupost ukhuzani post ukhuzani injalo nje bafethu. Mina ngiyazi ke iqiniso ngilibeka nje balezi linjalo sekukwena ukuthi uyohlunga kanjani.